Greeting to a podcast affirmation. Namhlanje sikwi round table no mama bami la amaphinifa. Sithi greetings to the podcast followers. Sithi asibingele nje kakhulu ukuthi siyajabula namhlanje sikwi podcast affirmation. Sino mama ekuthiwa onomehlo abazivakashele ukuthi bazositshela ukuthi ukuba unomehlo kuchaza ukuthini. At the same time bathi njengoba bezile la ekhaya begqoka amaphinifa basichazele isignificance yokuba umama wephinifa. So ngithi nje mamshozi na mamshezi angibingelele. Yebo sawubona ngiyabingelela nami yes. Mamshozi na mamshezi ngithi nje kuyinjabulo kakhulu ukuhlala nomama besizwe phambi kwami omama esithini omama basigadela amaflower ethu esizwe. Ngiyajabula ukuthi ngihlale nomama abarepresenta iphinifa ngempela. Ngithi nje siyabonga kakhulu ukuthi sibe nani namhlanje. Ngiyajabula futhi ukuthi I think kwale nkulumo esizoyikhuluma namhlanje izoba nohlonze kakhulu ukuthi sike sichazekeleke nje ukuthi lento yamatshitshi nonomehlo kuze kufike kwitshitshi unomehlo yena eyakhe irole ithini. Over to you Mamshozi. Mamshozi awusitshela ukuthi uvelaphi uyini kwenzakalani nokuthi unomehlo lo mina phela bengazi nokuthi unomehlo yini but manje sengiya understand since ngaba umama wephinifa sengiya understand ukuthi khona itshitshi khona iqhikiza kukhona unomehlo kukhona iziko. Mamshozi over to you. Yebo ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba kuwena Madam Knox. Ngiqale la kule ndaba yokuqala nje ukuba unomehlo. Ukuba unomehlo awuvele nje uqale ngokuba unomehlo. Uyahamba njengaye ngiqale ngami nje. Mina uqala wami ba unomehlo ngihambisa izingane zami ziyohlolwa. Ngayithanda kakhulu lento abayenzayo ngalo ngithi njengoba ngihambisa izingane nami ngifike ngisale ngingabuyi ngihlale lapho njalo izingane zande nezomakhelwane ngilayishe emotweni ngihambise zaze zaningi. Base bethi onomehlo ababeke kade behlola leso sikhathi omama uMdlalosi nomama Ngwazi base becela ukuthi ngoba bayabona lento ngiyayithanda bacela ukuthi bangifundise. Yes. Ayingaqala lapho ke ngafunda ke nami ke ngafunda ke kwaze kwafika isikhathi la senginolwazi khona. Base beyaqala ke base beyangenzela iziko lami sebengibeka ngokusemthethweni ukuthi hayi ke sengitrainekile sengi-right sengawuqala nami umsebenzi ngizimele. Okay ngiyayithanda lento yokuthi baye bakufundisa but sizoza kuyona uma sesiqhubeka ngesikhathi. But ngiyithande kakhulu ngoba kuchaza ukuthi awuvese uvuke ekseni ubonomehlo nakhona kunama stages that you must overtake ukuthi uwazi ukuthi being unomehlo kuchaza ukuthini nokuthi kwenziwani. Okay ma over to you Mamshezi. Ngiyabonga kakhulu Mam Knox. Mina ngumamshezi ovela eqembini elikhulu lenkanyezi elihola uZamambo Mkhize. Yes ma. Lendlela ngiyithandile kakhulu lendlela yonomehlo. Ngiyibonile ngayilandela ngoba ingane ebengilandela kakhulu uZamambo uyena okwazi ukuthi angidonse angisondezela konomehlo ngize ngikwazi ukufunda ukuhlola. Ngifundele kubona omamshozi lapha kwaze kwaba nje sengijwayele sesineqembu elikhulu lenkanyezi. Okay ma because I can see ukuthi niphuma from inkanyezi nobabili. Ngifuna ukuzwa from iperspective ka Mamshezi nawe Mamshozi. As from iziko lenkanyezi I hear ukuthi into uyithande kakhulu wayiqala when you were taking your kids ukuthi ziye kwiziko uyiphelezela wagcina usubona ukuthi uyayithanda nase niyaqala ke but beyond that ma yini eyakufaka intshisekelo ukuthi ngifuna ukuyiqala lento and nevision yakhona ngifuna ukuthi ngiyibone lento isikule level wena oyaziyo. What inspired you? Into
engayithanda kakhulu indlela okwenzeka ngayo eintombini. Like umntwana mesemncane uyakhuliseka. Ingane iba nenhlonipho. Ingane ifunda ukuyiphatha kokunye nje eke ngikubone nekhamba kwaze ngaza ngakubona nami ngakwazi. Kunokuthi wena mzali uyakwazi ukuhlala nengane yentombazana. Uyitshela okay ingane nje ayinankinga. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe lengane isike yathinteka. Yes. Wena ngithi uhleli nayo awuyihlola wazi. Awazi. Mhlawumbe ithinteke esikoleni, mhlawumbe ithinteke endlini, mhlawumbe ithinteke komakhelwane. Lokho ngakubona ukuthi lento yokuhlola yinhle. Nomntwana ngisho ehamba uyabuya ehleze naleyo nto evale ukuthi angiqhube ngigcine ngiyiphathe kahle ngoba liyezila ngizoya kulabo mama. Yabona ngoba siyabazali siyakwazi ukuyigadela ingane zethu kodwa khona la singakwazi ukufinyelela khona. Siyakwazi thina sowonomehlo ukuxoxisana nabantwana. Okunye abangakwazi bona ukukhuluma nabazali. Yes. So siyajabula kakhulu saqhubeka kakhulu kwangiphatha kahle ngakuthanda nengane yakhula yafunda yaqeda nje wa happy ma happy wa happy ngasinothando ngaze ngagcina sengimukeleka nami bangifundisa ngayithanda lento ukuthi nabanye abantwana engazuthi nabo bangayijoyina bayilandele. Yes ngobuhle bayo ukuthi ingane ikwazi ukuyigcina bangasheshi ukuthola abantwana. Hayi kuyazwakala. Mamshes, what inspired you ukuthi nawe uthi hayi selikhona iziko leli lenkanyezi nami ngifuna ukujoyina ngikwazi ukubona omehlo yini yakinspirisha as uyihlalele ekhaya? I don't know if you were working ma or now mhlawumbe ubuhlele ekhaya or I don't know what's the situation. Can you tell me ukuthi what inspired you ukuthi nawe ujoyine iziko lenkanyezi? Mina into eyangigqugquzela kakhulu ukuthi ngize ngingene la ezikweni lenkanyezi ilengane nje ngiqeda ukukhuluma ngayo eyaxoxisana nami ukuthi ma ake uzame ukusondela uzongeseka ukuze sizokwazi ukuthi siliphushe leli qembu liye phambili. Ikona kwangigqugquzela kakhulu ngaba nothando ngoba lengane nje ikhulele phambi kwami uZamambo. Uyena nje ongipha amandla ukuthi nje ngibe nothando lokuba unomehlo. Ngiqale lapho ke ngathi ngane yami asihambisane ke kule ndlela. Koze kube uyashada. Ngihamba nawe. Njengoba ngila namhlanje. Siyabonga ma. Tell me something boma wami abahle. Nimbahlabi nje amaphini ifake to me it's something else. I-vision sometimes uyayiqala ingahambi ngendlela ocabanga ngayo. Uthi uyimephile imap ishona eceleni. Ama challenges ama advantages nama disadvantages esenhlanze nabo phakathi la ekuziko. How do you overcome them? Ama challenges sometimes kuba mnandi, sometimes kuba kubi, but nina you know for a fact it's been how long now likhona? Wesithathu lo nyaka. Yes, from the time inqala 3 years ago to manje, what are the challenges that you have faced nokuthi niwa overcome kanjani? Selapho Madam Knox sisethini liqalile iqembu la nenkinga nje mawusaqala usafufusa yes qale kubonakala ukuthi hayi leli qembu leli uthi lizophumelela nje kodwa ngoNkulunkulu emuhle kuleli qembu lenkanyezi engikubonga kakhulu kulona ngibonga kakhulu uZamambo lo mntwana uZamambo kusuke naye phansi semncane ngiseseqenjini lamanono emncane wakhula lo mntwana ekhulela phambi kwethu
yakhula lengane iyabathanda abantu Oh, Nkosi iyahlonipha yami, yes. nabantwana bayayithanda Bamthanda, yes. kuthe mase kufika leli qembu sekuvulwa leqembu lenkanyezi nangu uZamambo usalokho emile ngomoya wakho omuhle Oh, Nkosi yami. nokungaphakami noma sebona laba abancane abakhulisa Nabakhulisa. bakhula ngesandla sakhe Yes, esihle yes. nathi isilandele ngemva kwakhe Emva kwakhe, yes. lakhula iqembu nothando lwalo lenkanyezi zezingane kwamnandi and then ke mase kusuke sekula izinto obuye uhlangabezane nazo la ehloleni ukuthola ukuthi kunomzali mhlambe ingane iyafika ize la kuzohlolwa mayifika ingane izile ukuzohlolwa uthola ukuthi mhlambe khona la usubona khona ukuthi no sekukhona okuqala ukuthi mhlambe ungena kwi stage noma kanjani sekuthanda uphazamiseka bese ke uyayibonisa ingane uthi hayi mntanami engazi ukuthi manje usuqala ukuhamba ngolunye unyawo awuzame ukuthi ubuye ngoba sengiyabona uzolimala makudlula la uma kulomdlalo Ngiyaxolisa ma before siqhubeke. yes Niyakwazi ukubona noma ihlo lisaphelele kodwa sekusondela ukuthi yes khona osegangayo. yes Okay. Yes. Ungaqhubeka mawami. so lokho kumnika umntwana ukuthi abone ukuthi hayi le ndlela bese ngithi ngiyayithatha nabo uma bayangibamba angisheshe Ngiphume, Yabona? yes. ngoba phela nabo amaphutha yenze asikwazi ukuvela ubhudu bezingane uyishaye what so siyabakha la entombini ingane yakhiwa That's profound. ukhulume nengane Yes, yes. yabona ibona iphutha la uthi hayi ngeke ngiyenza iphutha ngiyaxolisa mama ibuye le ndaweni ihambe ngendlela efanele Efanele. Manje mamshezi uma kuukuthi sekumoshakele and abazali abazi kwenziwa kanjani mamshozi? Siyabazisa abazali abanye abavumi ukuyamukela baya kwesinye isikhathi bayabakhulumela abantwana babavikele kodwa thina sime ngokuthi lento esifunayo asiyiboni inkinga sike sahlangabezana nayo esafuna ukudila nayo kakhulu kunezingane esithola ukuthi azikho sesimene right ihlo lilimele ingane isitshela ukuthi ayikaze ithintane nomuntu wesilisa ihamba udokotela Yes. and udokotela uyafakaza ukuthi ingane isaphelele kepha thina lento sifunayo njengonomehlo ngoba thina sihlola ngamehlo siyabuka udokotela uhlola ngemishini akhambisana Akamsana. lonto isinikeza inkinga asikwazi ukuthi singaqhubeka nengane kanjalo ngoba lento esifunayo ekuyihlo isuke ingasekho yona izoma ngodokotela Yes mamshozi. yeah uqinisile uzakwethu mamshezi lapho sisenze kanje masificana nezinkinga enjalo siyamcela umzali ngoba yena usuke ekholelwa le kadokotela simcele eze nomntwana ngoba yena angithi akazi usho ngokuhlola Yes ma. futhi lento yena uyayikholela ingane mayithi mina angikaze ngilale namuntu Yes, mina yes. nje ngiphuma ngesikoleni Ngesikole, yes, washo yeah. kwaphuma kanjani okay simceleke bese sisebenzisa ulwazi lwethu lo lokuhlola siqale phansi ingane siyihlole phambi kwakhe Umzali. Yes. sibize nezinye izingane abone naye ibone The difference, yes. ukuthi sikhuluma ngani Khuluma ngani? Yes. uyayibona yakho na ayisholo yena eseyibonela ukuthi hayi bandla Sekuphetile. Manje mamshozi uma sekuphetile ngoba phela ke amaphutha siyawenza. Is there a situation where khona lapha phakathi enikwazi ukuthi niyakwazi ukuthi nithi sekonakele but akonakele ukuthi kuphela impilo yakho
you can still look after yourself noma niyaphuma nje uyaphuma ezikweni ngoba akasabelongi kwiziko ngoba idlalisekho. Is there anything ekhona iprogram ekhona ukuthi laba sekonakela sesizama ukuthi ke manje siba protected from HIV, from pregnancy, from ama STDs nezinye izifo ukuthi okay fine ihlo lilahlekile but usungayivikela kwezinye izifo nokumitha ungaqeda isikole ungakasebenzi ungakabi independent? Yebo, singasho ukuthi ene lapho siyabatshela but asinayo lendlela okubasiza ngqo ukuthi uma esephume la yipi indlela eright ngempela sekufanele ayithathe ngoba mhlawumbe uzoba nalento ukuthi ayisuka vele sengiphumile sengenza noma yini yes noma kanjani. So sekusele kumzali, sekusikelele kumzali, umzali nefamily ukuthi yona nakuyena umntwana uthi ngoba phela izinto zenzeka ngamaphutha ukuthi kwakuyiphutha elincane naye ethu nje uyaganga yes konakala so kusuke ingaphelile impilo hayi pheli isuke impilo isazoqhubeka yena angathathi ngokuthi okay mina sevele sekuthiwa angiseyona intombi shuthi sengavele ngenze noma kanjani cha hlala nje ngayo intombi ubonakala iphutha lakho kodwa ngeke usakwazi ukuqhubeka ngoba phela ihlo elingasekho elibalulekile. Podcast affirmation with a round table with Madam Noxie no mama lana ebabizwa ngokuthi onomehlo. Sikhuluma ngonomehlo nomsebenzi wabo abawenzayo kumatshitshi nezinto abazenzayo emphakathini nama challenges ababhekane nawo. Mamshozi nawo Mamshezi uyayuthola ukuthi sometimes ngoba mina ngiye bengisenze nomphakathi kakhulu uye uhambe ezikoleni uthi uyahamba uyokwenza iprogram ezikoleni mhlambe ema-sanitary towels uthi uyokwenza iprogram ezikoleni ye-hygiene uthi uyonikela i-uniform or something uthi uyafika laphayana uthola ukuthi kuney'nkinga ezinye ezi-beyond than hygiene. So la kumaziko njengoba ingane ziningi kanjena uMamshozi uke wakumention ukuthi especially nekunama camp ingane iphatha umphako wayo but kuneyingane ezinye uthola ukuthi yona iphuma from a humble background where ayinawo umphako but ngenxa yentshisekelo nokuthi iyayithanda lento eyenzayo izofika injalo nenze njani boma wami. Kahle kuba ukuthi siyabacela abantwana makuthi khona abaphethe ukuthi hayi siyacela bandla nimukelise nalabo abanye makukhona amasentshana khona sibathengele labo abasuke bengenako abantwana bakwazi nabo bekhona okusethunjini abakwenza abakutholayo bese kuthi lana ke kakhulukazi kuyinsiza zokusebenza siba nenkinga siyashodelwa kakhulu lapho size sikhiphe emaphaketheni ethu njengoma gloves amadoti omsebenzi ama-sanitizer uyabona izinto lezo esiba nenkinga kakhulu nazo nama toilet paper ngoba phela njengoba bela bayadlula ngasendlini encane bayisebenzisa kakhulu ngoba ubusuku bude kuze kuse uyabona. So siyajabula nje ukuthi nanku umnyango uvuleka kuwena Madam Nox ukuthi sesiyasizakala ukuthi khona umuntu mhlambe osengasiza ukuthi la amemezele ngombhobho ukuthi umphakathi awukuhlangane ubone ukuthi nawe usiza kanjani. Mamshezi ezumamshozi sakhuluma ukuthi nineyinkinga nama challenges othola ukuthi nigcina senifaka esandleni seni phakathi ephaketheni lenu senikhipha imali zomadoti ama gloves imaterial yokusebenza. I think khona into eshilo ma eyokuthi laba baphethe umphako niyethi abasize baphe longanayo uyana senizwa lapho i self esteem yomuntu somehow iyadenteka.
iyadenteka. Is there anything that can assist ukuthi mhlawumbe umphakathi ungenelele nani, ungenelele kwinto yani yonomehlo namaziko ukuthi nawo ukwazi ukuthi mhlawumbe ufake isandla ekutheni leli ziko siyafaka isandla ukuthi uma sifaka u5 a month ezumphakathi, it helps iziko ukuthi imali yama gloves ikhona, imali yamachashaza ikhona, imali nebefika beza kuma camp noma kuthiwa umuntu uphethe something, but uma kuthiwa you provide nalonga nakho angeke azabonakala ukuthi akanakho ngoba naseyikoleni ingane ziyawuphatha umphako. But the good thing about our government is that uyakwazi ukuthi ugovernment wethu ingane zibe no nutrition zidle esikoleni lapho sekufihlakala ini ihlazo lani lalo ongaphethe ngobani ishaya ini leyanto ishaya iself esteem yengane ukuthi yona njalo uma ihambile ye campini as much ifuna ukuyigcina but kumele yona ahlale njalo nokuthiwa anipheni usinenhlanhla nkosi yami usinenhlanhla solela sine anisondezeni nani nikuphethe ku extra uyabantu ogcina usine asayithembi uyagcina asezi usine. So is there a way where we can encourage umphakathi ukuthi lokho siqalile, is there a way ukuthi nifake isandla o 2 rand o 10 rand o 5 rand ukuze iziko linjani likwazi ukuyimela? Yes. Madam Knox, izinto bese emotional. Iyangikhathaza kakhulu lento ngoba besihlale sikhala ngayo so nomehlo. Thina masikhala siwesikhala sodwa akekho ozwayo, akekho okhathalela nomehlo. Ngizizwa nginethemba njengoba sinawe la Madam Knox ukuthi mhlambe kuneminyango ozoyivula, siyaqala nokuza umuntu ozosikhathalela asibuze ukuthi sizizwa kanjani. Ngiyaqala nginethemba ukuthi Madam Knox uzokwazi ukuthi usivulela iminyango sikwazi ukuthola usizo. Kuningi esikudingayo eintombini, ingane zibaningi like eqembini lethu ingane uthola ukuthi mhlambe mesine camp ingane ziyaba lapha ku 500. Ingane zalamba nathi sigcina sithatha yona lo mali esihlola ngazo sambe sithenge mhlambe izinkwa i-drink ingane ikwazi ukuthi zidle. Enye inkinga esidibana nayo njengoba nje sekubanda manje ecampini ngeke bahlale becampile kuze kuse nje besini. Yes. Mhlambe ngabo 1-2 ingane kumele iphumule kancane. Phansi kuyabanda asinazo ngisho iphosha ingane iphatha oblanket ngeke uvele ulale phansi kumatha kanje. Yes. Ingane ziyagula ke manje uthola ukuthi ingane mhlambe ezinye zine sinus yabo zine asthma yonke into. Ingane kuyenzeka ziguleke zingenwa amakhaza, fanele thina sifonela ama ambulance. Nkosi yami sadinga kakhulu uxhaso nezinto nje mhlambe ezi first aid. Let's say ingane mhlambe iyaquleka, ingane iyaqhuzuka, iyalimala, akho plaster, akho Dettol, yabo. There's no basic. Akho basic. Yes. So nje sisajabula kakhulu namhlanje ukuthi sifike la ekhaya Madam Knox. Sinethemba lokuthi khona ushintsho ozokwenzeka kithina kosonomehlo nabantwana. Singathini? Yes, Ma'am, no, you can yes. Ngoba uhulumeni noma bengakangeneleli kakhulu kuthina uArt and Culture uke wasikomelisa ngezitifiketi. Yes. Njengoba unyaka kade uqala. Bekuselapho ke okwamanje. So ke kulolu hambo ulude uhambo lweintombi luningi luneyinkinga lumthwalo nje akugcini ngokuhlola kuphela ukuthi uhlale uthule ubuke uthi ukuba nginamandla ngabe kukhulu engikwenzela abantwana. Ngoba uthando labantwana liyadingeka kulento ususwa yilona uthando labantwana ukuthi uthanda abantwana. Yes. Manje ufise ukwenza ungaphezulu
but ama-means awekho Awekho ama-means. Uma uthi ma u-art and culture uye wanika itifiketi, was it itifiketi lezi zokuthi manje is it like an accreditation yokuthi unomehlo odlule kwisigaba thizeni usuyifanele indawo yakho, was it a certificate ukuthi siyanibonga umsebenzi wenzayo? What was the certificate about? Ngicabanga ukuthi itifiketi ezokuthi indla sesidlule khona. Ususesigabeni sokuthi lo msebenzi uyawazi. Yes, yeah. Yes. Manje ma njengoba ikhalazo zeni ziningi kanjena. Ngiyakuzwa kwetifiketi, but is there anything that art and culture if uthi uyayirecognize into eniyenzayo? Ngoba to tell you the truth, mhlawumbe uzongichazela noma Mshezi ukuthi over the years how did this program shape emphakathini ama-girls? You know, u-girls child nikhula phambi kwawo, niyawubona ugroomisha, niwubona ungena esikoleni, niwubona ungena evasithi, uma ufeyila lapha ezikweni ubona umitha, niyibona ifuture iphela, nina nibona yonke into. So kuyo yonke lento yenzekayo ma njengoba nishodelwa yonke into, u-art and culture wona ukuphi kulezo zinto? Ngobani I'm sure ikhalazo niye nihambise noma nikhalaza among them yourselves only, zingayi indawo nikhulume ninodwa aziphezulu. Sometimes phela ukublame umuntu athi umuntu mina angiyazi leyo nto, angaze ngizwe leyo nto ukuthi bashodelwa ama-gloves, bashodelwa amachashaza, ingane ziyalamba laphana, ama-ambulance adingakala nekhona ama-camp, thina sikaze sizwe leyo nto. Ngobani bona baportray sengathi yonke into i-right. Yes. So from ama-certificate kuyapi from there? Is there a plan that arts and culture is saying from ama-certificate sizonibamba ngesandla manje sinicathuzise senze ukuthi ngoba sizwile ikhalazo zenu, noma yinto enikhuluma nina nodwa? Hayi Madam Knox, iqiniso nje lihle bekuseyinto esiyikhuluma sodwa. Ngabe ngiyawusukela u-art and culture mangithi sesike safika sazokhalaza. Sicabanga ukuthi manje sesijabulisa ukuthi usukhona wena. Uzoba umlomo wethu. Yes. Usingqongqozele nala singakafinyeleli khona. Yes. Futhi engazi ukuthi kungaphakama kakhulu lento yokugqugquzela ukuthi abantwana abafunde. Ngoba njengokusho ukuthi kuyenzeka abanye bafeyile bangaqhubekeli phambili, uthola ukuthi vele omunye akasafundi, amandla awanawo ekhaya, omunye akawutholi vele kwa-NSFAS. Zonke lezo zinto siyacela usizo. Hayi ma, kuyazwakala. I think kuyazwakala kakhulu. Sisa kwi-podcast affirmation with onomehlo la kwi-podcast affirmation studio. Sithi nje omama bahle labo mama baphinifa bazosichazela ukuthi ukuba unomehlo, ukuba itshitshi kubaleka kanjani nomsebenzi abawenzayo emphakathini. Mamshezi, you've done umsebenzi over the years. I'm sure you've seen ukuthi emphakathini lento yenzani. Usungasichazela ke wena ukuthi ngizomunye umama ekhala ethi mntanami thina sibukelwa phansi kodwa sikhipha odokotela, sikhipha ama-scientist lana, sikhipha konke. Akuchaze ma umsebenzi ukuthi lo msebenzi since waqala nabawuqala before nina usuwenzeni emphakathini. Is it for the worst or is it for the better? Or kumele ngabe sinigqokisa amajazi sive sinigqokisa sithi nje ningodokotela Shezi, dokotela Shozi? Madam Knox, siyawadeserve amajazi ukuthi siwagqokise sengafundile. Mkhulu umsebenzi osuwenzayo eyintombini. Kumanje sinothisha thina lapha enkanyezini, sinodokotela, sinabameli. Kusenezinye nje ezifundayo, even emakhaya sike sifonele thina abazali bethi ingane ayihloniphi emakhaya. Bacela ukuthi siyiyali ingane la. Umsebenzi esibhekana nawe kumele siwenze, senza sure futhi ukuthi siyawenza. Siyafundisa thina. Ngothisha bese siphinde silandelele ukuthi lento sitshele yona ingane iyayenza yini ekhaya.
imisebenzi esiyenzayo kodwa sibukelwa phansi. Ma umuthi nibukela phansi, is it because you are not being recognized or nibona ngendlela abantu abathi nebe kukhulunywa nomehlo bangayithatheli phezulu lento o bangayiboni igalelo niyenza emphakathini? What do you mean uthi nibukela phansi? Nje indlela esinganakiwe ngayo akekho nje umuntu okahalela ukuthi aze kosibheka asibuze usishoda ngane njengoba nje sibuzwa wena ukuthi iziphi inkinga ehlangabezana nazo. Yes. Kuyaqala ngawe Madam Knox. Umphakathi akekho kaze azosibuza ngalo yonto. Bona ababelethe ingane zabo kuphelile. But ke ma iyiphi indlela esingenza ukuthi umphakathi, I think now we acknowledge into eniyenzayo. Mhlambe the message ayifinyeleli kubona ngale ndlela ekufuneka ifinyelele ngayo. Uyabona kunama companies engengikwazi ukusho amagama abo othi uniyothenga inyama kuthiwa shiya R2 ukuthi udonate ukuze kusizakale nabantu esingabazi. We understand ngishoyo, but mhlambe i-message, do you feel ukuthi mhlambe ikhalazo zenu zi-enough ukuthi ifike receive ngendlela right la kufanele ifike khona, noma mhlambe nani nishoda ngoMadam Knox ozoba i-spokesperson senu ukuthi ikhalazo zenu zithini? Ngoba phela nazi ikhalazo uma zifuna ke ziye endaweni kumele zifike ngendlela ukuze zireceive. Yes. Is it done properly noma mhlambe kushoda lapho futhi? Hayi sisi, uyashoda kakhulu Madam. Yashoda kakhulu, sidinga umuntu onjengawe nje kakhulu Madam Knox ukuthi usingqongqozele. Yes ma. Sithanda ngisho ukuthi abantwana benze ngisho ama-sports. Uyabona siyathanda ukubona izingane ziveza amakhono azo beyond the program. Yes. Lokho kuyabakhuthaza bangagcini ngokuthi nje hayi siya campus siyahlolwa nje kuphela. Nabanye basondele babone kuyila befanele bajabule khona. Entombini. Yes. Yazi manje njoba usathi nabanye basondele, something comes to my mind ukuthi khona into ishilo wathi u-art and culture uke wanika itifiketi ngabuza ukuthi bekuzokuthi zinikomelise yini umsenzeni wenzayo noma kukhona i-training eniyenzayo ezosho ukuthi ke manje usunomehlo ngokugcwele. Is there any program eyenziwayo ukuthi uma manje mina njengoba nguMadam Knox ngithi sengifisa nami ukuthi ngibe unomehlo, is there anything ekumele ngiyenze training eyokuthi ke manje nami ngifuna ukungena ngibe unomehlo, ngiyayithanda lento, but kuthiwa hayi kunezigaba ofuna uhambe ze training ofuna udlule kuzona? Yes, nakhona uma sengiphakathi niyakwazi ukubona ukuthi uMamshezi ingathi ufuna ukuyenza lento ngoba eyibhorekele akanalo uthando lezingane, ngoba the truth is awukwazi ukudila namatshitshi udile namantombazane, le anti fragile ifuna ukuneswa. So nibona kanjani ukuthi do you qualify or awuqualify? Kahle Madam, le into ikuthi kuthini lento yonomehlo isuka othandweni. Kuyaqondana uNkulunkulu ungathi usuke ekhombile ukuthi wena oyohlola labantwana nayo soleso siphiwo, ngoba ngenhlanhla asikaze sibe nonomehlo ohlukumezayo abantwaneni. U-arts and culture umi ngomgomo ukuthi kule training eba khona iba u5 years. Kulo 5 years usuke seyitshelile ukuthi usufunde enough. Akukho ongaphazamisa nathi ngoba siwe sikhona ndawonye siyabona ukuthi hayi nathi deserve amajazi 5 years. Hayi amajazi vala phuma kumele ilady namajazi kuphume wangampela. Yebo Mamshozi. Nayi lapho nje kakhulu ukuthi
basa bonke nje nomehle ngibazi akekho nje ngisengathi abantwana ubaphatha kabi bonke nje kunothando uthando kuyazenzekela futhi kuyazenzekela kuyazenzekela yabona manje ufike nje ufike ngiyeza camp no ngiyeza noma ngabe imuphi umnyango lo osuke unomehlo benama camp ufike nje yes ma mabe uthe ngizohlala nje 30 minutes khohla sisi uzohlala nje mhlawumbe kuyoze kuse nami indlela ekusose kumnandi ngayo ma manje ma uma kukhona umuntu ohleli manje osibukelayo othi nami ngingajabula ukuthi ngibe neziko lami nami ngingajabula ukuthi ngibe unomehlo you know yini eningam encourage ngokuthi uma efuna ukuthi uhlela lapha ekhaya uthi naye angajabula ukuthi abe part of this initiative agenze kanjena yini ongayi-advise? Mina nje engingakusho kungawukuthi akabe nothando labantwana kuqala abe nothando nje labantwana azizwe naye ukuthi hey akwazi ukuthatha ngisho ingane yakamakhelwane ayenze yakhe la entombini unomehlo noma imuphi lezi ingane ezakhe uzukhohlwe naye ezakho mase uphakathi kwalezi ingane. Yes ngiyakuzwa ma ungakwazi ukuhlukanisa uthi le angiyizali le ngiyayeza cha uvele nje kube mnandi uyigone zonke. Yes kusho ukuthi ngafanele abe nothando aqale la emphakathini akhombisa uthando la uyabona njengoba benke ngachaza ngathi mina ungena wami la ngangihambisa abantwana yes kwagcina sekuzingane zomakhelwane yes kwasuka ingane lapha ya ayibo thothi manje ngibafaka la emotweni sengihamba nabo yes ngaphandle kokuthi hayi abantu abamkhokhani ngikhokhisa abazali cha inhliziyo yebo sisi yes inhliziyo hambe ningane zabantu ayizandi ingane ngathi ngibalayishile evenini ayibo zandi ingane kwaqala kwaphuma nobaba wasekhaya naye walayisha ebhasini lakhe hayibo zandi ingane kwaqala manje ngalayisha nase truckini ayizandi ingane angithi zilethwa uthando yebo no nabazali futhi awubizi imali uqhuba lolu uthando ufuna uthando we mamshozi nawe mamshezi boma bami ngiye nganakusisa lana since ngiqale inhlangano ye-Pinifa Conflict Movement ngathola ukuthi i-Pinifa it goes a long way. Ngathola ukuthi it goes a long way ngobani ngiye ngibone futhi nonomehlo nabo uma benza umsebenzi kuqoka leli Pinifa. You understand? And khona someone said nalona futhi leli Pinifa uma sisebenza noma sesijulukile sisula ngalo futhi leli Pinifa. Yes kuya kwaba nesituation ke we eGoli kuye kwenziwa umcimbi wePinifa kwaMayimane kwavela abantu besifazane beshayana lapha kaMayimane kwavela abanye bechama eduze kwamaplangwe beveze into ezifihlwayo ezingavezwa emphakathini yonke into and people phela abazi babuza ukuthi hawo madam leli Pinifa lakho manje kanti usekwenze njani manje usuwe selivela endaweni ezingekho right kuliwa yonke into ngayiqhelanisa ngathi hayi ngicela ukuyiqhelanisa mina naleyo nto. I had nothing to do with that event but ngibone isithundi sePinifa sidicilelwa phansi ngobani uma ukhuluma ngonomehlo ukhuluma ngabantu aba-understanda the meaning yePinifa. Ngaleya nto nani nibonile itrenda ungathi nje nawe mamshozi uthini ngale situation ukuthi umuntu uma zegqoka iPinifa kumele ayiphathe kanjani iPinifa liminishani kuwena ezumamshozi nawe ezumamshezi. Over to you mamshozi. Engakusho mayelana nePinifa nalendlela okwenzeka ngayo ngale kaMayimane kwathanda ukuthi kusehlise kancane isithunzi somuntu wesifazane yes ngoba iPinifa linaleyo sithunzi nje nenhlonipho kumuntu wesifazane uyazi mawugqoka iPinifa futhi manje sengiyengijabula oba ngishintsha iyalithanda iPinifa silenza lebe fashionable nje usibone yes yabona usukuvesane nje ugeze nje uthi uye emall
Yes, ugqoke lona. Ugeze nje ugqoke iphinifa. Yes. Uzizwe futhi masuhamba uthi hawu ngaze ngawumuntu wesifazane. Fazane, yes. Ayiphinifa futhi nje angazi silithanda ngalendlela ukuthi libuyisa isithunzi somuntu wesifazane. wesifazane. Hayi ngiyakuzwa ma. Wena mamshezi uthi ngalento enzeke lapha yana uthini ngayo? Iyadumaza kakhulu leyo ndaba yenzeke lapha kwaMayimane. Iphinifa mawuzogqoka kumele uhloniphe nawe uhlonipheke kuqala. Ngeke uthi ugqoke iphinifa bese uthi uzohamba udunusa ngalo. Akuyona into enhle leyo. Yabo nje ngizokuxoxela nje manje nje wasila. Sinconywe iThekulonke. Ama-flowers, imbali. Uyabuza ukuthi siyapi. Nabahle kangaka. Naze nahlonipheka. Uzwathi omunye umfana ngiyafisa uma wami agqoke njengani. Awu Nkosi yami. Inkosi bajabula bonke abantu. Bantu ma. Hayibo yabo usuku namhlanje sibusisekile. Sengazi ukuthi yabo ngiqale kabusha hayibo. Engathi umgqibelo usufikile. Yebo umgqibelo usufikile. Sengazi ukuthi manje noma sengisekhaya ngizolonda iphinifa senginganqamele kwashintsha. Okay, sisa kwi-podcast Affirmation Media. Sithi nje sinomama uNomehlo la uMamshozi noMamshezi. Sithi lenkulumo ayipheli namhlanje, to be continued on Saturday. See you on Saturday. Lapho sobe sihleli nabo oNomehlo abaku top 15 for iYamachichi Festival. Sizoba nje into ezimnandi, sihlale sikhulume sekugcwele bonke oNomehlo, to be continued. Thank you.